UNgqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele ukuthi abaphenyi basazama ukuthungatha isibhamu esibulale isakhamuzi saseAlexandra uSamantha Radebe. uCele ubevakashele umndeni walona wesifazane obenemenyika engamashumi amabili nesishiyagalombili namhlanje nodutshulwe wabulawa khathi kudutshulwana phakathi kwamaphoyisa kanye nomsolwa-mumbe ngolwesithathu. UNgqongqoshe uCele uqale waba nomhlangano nabaholi bomphakathi waseAlexandra esiteshini samaphoyisa. Ukubulawa kaSamantha Radebe kuthukuthelise umphakathi wagcina usomashela esiteshini samaphoyisa. uCele unxuse ukuba abantu behlise umoya. We were very worried about the relationship of the police and the community. That is one thing that cannot be allowed to lapse, the relationship, because if you allow the relationship of the police and the community to lapse, we are opening a space for criminals to do as they wish. We have agreed with the community that that cannot be allowed to happen. Ngokuhamba kosuku ube esivakashela umndeni kaSamantha njengoba ufuna izimpendulo ngokwedlula emhlabeni kwendodakazi yawo. All that the family wants is justice. We just want to know what really happened and want to see justice being served. UNgqongqoshe wethembise umndeni wakaRadebe kanye nomphakathi ukuthi kuzokwenziwa uphenyo olunzulu ngalesi sigameko. The investigation already is in progress, and we have requested that it must take a shortest possible time, because we can't just wake up the next morning because everybody is complaining about you and then we take action. The law will still have to follow. What we can do is to fasten that process. uSamantha ushiye emhlabeni izingane zakhe ezimbili kanti uzofihlwa ngempela sonto ezayo.